word is our guide and helps us grow in our faith. It is my privilege to invite Pastor T to read us the word of God. I can encourage umshengu. That is why singasaphumi isilungu kithi siphelele kulabantwana akusena English esele la kithi. Amen. Bazalwane, let me also take this time and greet Umfundisi Untuli, Chief Elder Tembo, and the elders, Chief Deacon, and all the deacons, leaders of departments. Bingelela bazalwane abavunyelwe uNkulunkulu ukuthi babe khona, ikakhulukazi those who are coming for the first time. Ngiyani bingelela, ngiyanamukela egameni lika Jesu. Amen. Kuyintokozo ukubona no Deacon Khoni egameni lika Jesu. Ake nimshayele izandla after a long time. Siyabonga, we welcome you. Thank you for coming. Bazalwane, angazi ngizozama nje ukurapper. Usengivulela indlela ubabuzwane. Ngiyamthanda umoya engcwele ngoba akazihlukanisa izinto zakhe, uyazi-aligna. Siya encwadini kaNumbers chapter number 22. We are reading verse number 2 yedwa. Numbers 22 verse number 2 only. Sifunde nje masinyane. And Balak the son of Zippor saw all that Israel had done to the Amorites. Hallelujah. Sithole ngesizulu. uBalaki indodana kaZiphori wakubona konke uIsrayeli ayekwenze kuma-Amori. Ilula kakhulu ngesizulu. Uyikhothile ekseni uMr Zwane uelder wala ekhaya. uBalak indodana kabani? kaZiphori. Wakubona konke uIsrayeli akwenzile kuma Amaleki. Lisho njalo ngithi. Phezu kwalelo zwi sizokhuluma ngamandla esibusiso sikaNkulunkulu. The power of God's blessing. As children of God, we have limited the blessing of God into the material things we have. But God's blessing is more than cars, houses, money, and all material stuff that we possess. Mawunesibusiso phezu kwakho. Ngicela ukukutshela namhlanje ukuthi uphethe amandla. Isibusiso nje akusiyinto eyenza ukuthi ube nezimoto. In fact abanye benza imistake yokuthi babize imoto ngokuthi isibusiso. Anganoma niyangizwa bazalwane. Kodwa imoto nendlu nemali kunjengama symptoms, yabo, kuyisign yokuthi khona into nayo. Anganoma niyezwa bazalwane. Yebo isibusiso siyakwenza ukuthi ube nalezi zinto.
ngoba mawunazo vele sizothi ubusisekile, kodwa kukhona okungaphezulu kwaloko. Uma unesibusiso sikaNkulunkulu, there is an overpowering strength esihlala phezu kwakho. In other words, each and every believer who is blessed by God has power. You have this overpowering strength esilethwa yisibusiso. Bakhona abazalwane endlini. Number 1, uBalak uyinkosi yakaMoab. His name means waste or lay waste. You can take it further and say the destroyer. Now, he had a mission. He wanted to lay waste the nation of Israel. But to his dismay, he found that he was unable to do so. And the reason is one. It was because of the blessing of God upon Israel. La sifunda khona iBhayibheli lithi, he saw all that Israel had done to the Amorites. Bakhona abazalwane endlini. Or to the Amalekites, ne? Litheni izwi lakho? Amorites, ne? Yes. He saw it. Can I say to this church namhlanje, every move of God in your life will provoke the enemy. Uma uNkulunkulu eqala emuva empilweni yakho, uthi uDavide wendlala itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Don't think ukuthi isitha sakho si entertainwa itafula elindlalwe phambi kwakho. Uma kunetafula phambi kwakho kunesitha wokwazi ukuthi ubhekane nempi. uNkulunkulu akakubusisi isitha sishaya izandla. Uma uNkulunkulu ekubusisa isitha siyathukuthela. Into eyenza ukuthi uBalak the destroyer afuna ukuhlasela uIsrael yingoba uzwile futhi ubonile abantu abahamba noNkulunkulu ukuthi banqoba kanjani inkinga yakhe yimpumelelo kaIsrael. In other words, when God gives you a breakthrough, it's not the time to relax. uNkulunkulu ekunika ibreakthrough endaweni ethize, isikhathi sokuthi ube vigilant. Uthi why? Futhi uyabona uSathane unjani? uSathane akayilindi into izifike. uSathane uyakwazi ukusibona isibusiso ngoba uNkulunkulu before asiletha la kwi-physical usiqeda in the spiritual. So uSathane uyakwazi ukubona into uNkulunkulu aseyiqedile in the spiritual, then enze sure ukuthi ayifiki in the physical. Yingakho uDaniel ingilosi yafika kuye yathi Daniel sikuzwile day number 1 uthandaza, but inkinga kusemkhathini. Mina bengilwa ngizama indlela yokuza namanje ngiphunyukile, kodwa ngishiyo Gabriel ngishiyo Michael bayalwa le ngoba uSathane bazalwane uyayazi into uNkulunkulu aseyiqedile. Ngiyamuza umprofeti namhlanje, abanye benu ngacabanga ukuthi niyalwa, niyahlaselwa, niyathakathwa, kanti anithakathwa, kukhona into ezayo, and the devil is aware about it. Anganimani ngizwa bazalwane, awutshela umakhelwane wakhe uthi ungayeke ukulwa, kukhona into ezayo.
Uyabona mase kunento ezayo ubona ngezimpi ezikuvukelayo. Makunento ezayo kuke kuvuke nabantu ohamba nabo. Uma ngalujikelwe nabantu awakwazi ukuthi khona into ezayo. Kahle kahle ngizothi mawubona ukulwa, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Something is about to happen. Mawubona kunyakaza empilweni yakho. Ya. Mawubona kunyakaza. Anganoma khona ngize kuye thokoza. Mawubona kunyakaza. Wothi inkosi sengime ngomumo. Whatever you are about to do, I'm ready for it. Anganoma bakhona abantu abaready for isibusiso. Anganoma bakhona abantu abaready ukwamkela, abaready ukwamkela into zabo, abaready. Awuthi makhelwana, I'm ready. Something is about to happen. Wozangutshela. Awubusiseka ngavuka uBhalaki. Anganoma uyangizwa, hayi bazalwane, sanibona nethokoza. Awuphumelela ngavuka uBhalaki. uBhalaki unenkinga yala uNkulunkulu akususe khona, abe nenkinga yala uyakho. Lalela isitha asikulwiseli la uyakhona kuphela. Isitha sikubangisa nala ubuye. Kahle kunabantu abajabulayo uma sisasephansi, uma uNkulunkulu eqala esiphakamisa. Yabona namhlanje angazi noma yimngedwa, but I'm ready to fight. Kunabo Bhalaki engizobhekana nabo namhlanje. Ngicela abantu ababili abakwazi ukuthandaza bake bami nami ngoba ngizodestroya the destroyer. The name Bhalaki means destroyer, and the destroyer is about to be destroyed. Bazalwana nganoma ngiyangizwa, le nkonzo akusiya abantu nje abezesontweni, eyabantu abaready ukungena ku-spiritual warfare. This is the day that the Lord has made. Every Bhalaki that is after my life, after my family, after my finance, after everything that has my name on, every Bhalaki is about. He saw. Yabona inkinga kaBhalaki uyabona, and uNkulunkulu mina nami uyangimangaza ngoba uyazi ukuthi kunabo Bhalaki but akayenzi into emfihlakalweni. Undlala itafula phambi kwami ebusweni. Unanga kuBhalaki ucima nama notes yambona. uBhalaki siphezu kwakhe namhlanje. He's in trouble. Can you switch it on, sir? Can you switch it on? Let me deal with the spirit of Bhalaki namhlanje. He's in trouble. Khona abantu esizobalwela namhlanje. Awutshela umakhelwane ithi my big brothers are in the house. Abafowethu basendlini sizolwa nomoya kaBhalaki sizolwa. Lithi he saw. Uyabona ake ngithi kuwe, uma ubona uNkulunkulu emuva kuba buhlungu, khuza umoya kaBhalaki. Ithi thula Bhalaki enhlizweni yami. Thank you so much, sir. He saw. Yabona inkinga ubona. Mina ngizwa abaZulu bathi umona usuke esweni. He saw. Kahle lo Bhalaki engikhuluma ngaye akaboni izinto eziphysical, ubona ezispiritual. Ngoba lento uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho useyiqedile. Yingakho kuvuka boBhalaki. Nganoma niyezwa bazalwane. The name Bhalaki means what? The destroyer. Lo mfundisi namhlanje ugcotshelwe ukuzodestroya any destroyer in the house. Ngegama likaJesu. Ake sibheke yini le ayibonile. Ake sibheke ukuthi yini le ayibonile.
kunalento abathi the Transjordan ngesikhathi sikaMose. Mawufunda uNumbers 21 from verse 21 to 35. uMose wabulala amakhosi amabili ayehamba nama-Amorites. Igama lawo uSihon kanye no-Og. Anganoma niyangizwa bazalwane. Kwangathi lesikhathi uMose edila noSihon no-Og, uBalak wayebhekile. Anganoma niyazwa ngoba lithi he saw what the Lord has done. Anganoma niyazwa bazalwane. Thina kahle kahle yingako asilwe impe yodwa. Ngoba sihamba noSibakade kuza uSihon kuze uOg, but we coming out victorious. Yingaka abazalwane abagcotshiwe ababhekani nento eyodwa. Uthi udila nale usathana vusele, uthi udila nale usathana vusele, but we've got the power. Somebody say I've got the power. Somebody shout I've got the power. Ithi inamandla. Uyafa uSihon uyafa. Uyafa uOg uyafa. Anganoma niyangizwa bazalwane. Akagcinanga lapho. Mawufunda encwadini kaJoshua chapter number 10, kunale ama-Bible scholar ayibiza ngokuthi yi-Southern Coalition. Yabo angithi niyayazi i-coalition, mamba uyazi kangcono. Uma abantu bezepolitiki behlangana benza umbuso wodwa, kwahlangana amakhosi amahlanu. Inkosi yaseJerusalema, inkosi yaseHebroni, inkosi yaseJomath, inkosi yaseLukish, inkosi yaseEglon. Behlanganela uJoshua yedwa. uJoshua engahambi yedwa. Woza ngizokutshela ungamangali mawubona ama-coalition. Khona abantu abahlanganayo bahlangana negama lakho yingoba uhamba nengadlangadla, uhamba noSibakade, uhamba nendoda yempi elithi uJehova, uyindoda yempi, uJehova igama lakhe. Awuthi makhelwane thula phambi kwakhe. uMose washaya 2, uJoshua washaya 5. Hayi ngiyashumayela ngithi thokoza. Mhlawumbe umkhulu wakho wabhekana na 1, ubaba wakho wabhekana na 2, wena uyobhekana na 10. Kodwa ngicela ukukutshela ulwi wedwa. Athi uJehova uma uNkulunkulu engakithi, ubani ongamelana? Anganoma ngizwe umprofeti namhlanje uthemakelwa uJoshua. iBhayibheli lithi there was hailstorm. Kwethi hailstorm ya destroy amakhosi amahlanu. I release the grace. There's gonna be a natural disaster over our enemies. Uyanqoba nje uJoshua, uBalak ubhekile. Yazi abanye aboBalak baqala nini ukusibheka? Mhla sikhetha inkosi. Phela isalvation ivictory yokuqala. Akanoma ngiyakhuluma ethokoza. Lesikhathi wamukela inkosi, uBalak ubhekile. Understand into eyodwa, if a man be in Christ Jesus, he is a new creation. Behold, the old has gone, now the new has come. The enemy is angry ukuthi iqalekiso zabazali zisele ngemuva. Awutshela uMark I'm a new creation. Ithi khona into entsha kula. Khona into entsha empilweni yami, khona into entsha. Khona into entsha, khona into entsha, khona into entsha. Do you know why silwa kangaka? Uthulwa nefamily, uyolwa neboss ethakathayo. Ulwe nabantu anganoma niyezwa bazalwane. Inkinga yethu asilwi nabantu. Bake bahlabelela bathi asilwi thina, asilwi nabantu, silwa nani bazalwane. We battle not against flesh and blood, but against principality. Ay man bazalwane sanibonani bazalwane. Ngizobulala destroyer namhlanje. Every destroyer that has been pursuing you is about to die in the name of Jesus. Every destroyer. Ngegama likaJesu. Sabanga umsindo kangaka ngama-Amorites. Yini inkinga yawo? Ake sibheke
the spiritual significance of the Amorites. They are representing entrenched wickedness. Have you ever dealt with wickedness? Some folks are wicked. Some situations, they are very wicked, and they give us nothing but wickedness. When we talk about entrenched wickedness, it's a firmly established. Is to firmly establish an idea, a belief or system so deep that it becomes very difficult to change. Ngiyabuza bazali, ukhona umuntu odila nesimo okubonakala kwangazothi asikeke sisashintsha. Yabona ugcobo lwama-Amorites lolo. Kodwa mina ngithi uMoses washaya 2, uJoshua washaya 5, unumber 7 loyo. 7 means complete. 7 means nathi sabalelwa. Yingakho iBhayibheli lithi the blessings of Abraham are upon us. Ngicela ukukutshela ukuthi ayikho into engeke ishintshe. Prophet that too shall change. Even that too shall change. I say that too shall change. Yabona uSathane uyashumayela akutshela ukuthi angeke uphume kwezinye izinto. Nangu umprofeti namhlanje. I'm here to tell you, you are coming out. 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 You are coming out in the name of Jesus. Your family is coming out. Abantwana bakho, they are coming out. Ayini lama Amorites? Lama Amorites ayi-paganism. Onkulunkulu bangaphandle. Shilumangete wathi khethani. Inkinga yabazalwane babona abantu bephumelela ngonkulunkulu aba-strange. Bese abazalwane nabo baya-adopt izinto ezobuye zibaqake. Let me tell you something. Ezinye wena ungaphumelela ngazo, kodwa mhla ungasekho ziyogenca abantwana bakho. Mangala ukuthi abantwana bakho why banenkinga wena ungasekho, kanti walanda some strange gods wabaletha endlini. Ake ngikhulume njengomprofeti. Abanye bethu sisenkingeni nje kungenxa yama-altar amiswe emakhaya. Singawazi thina amiswa omkhulu, asiyazi ngendlela yawo abamba thina. Oh, but thank God the blessing of the Lord is upon us in the name of Jesus. Ayini ama-Amorites? Amorites are any spiritual or physical opposition to God's purpose. Ngicela ukubona umuntu oyedwa owaziyo ukuthi ubiziwe ngenjongo kaNkulunkulu. Ake ngibuze, ubani okutshela ukuthi njoba kuyinjongo kaNkulunkulu izokwenzeka kalula? Yabona abanye abantu bayakhwitha bayeke nento eyinjongo kaNkulunkulu just because kune opposition. Ake ngikhulume Thokoza. Umoya wama-Amorites awulwi nabantu abangekho enjongweni. Umoya wama-Amorites ufuna abantu ababizwe ngenjongo. Mangabe umshado wakho unenjongo uzobona ngezimpi zakhona. Mangabe iministry yakho inenjongo uzobona nezimpi zakhona. Kodwa ngithi ngegama lika Jesu, njengoba kwafa 7 kuphelelisiwe. Awuthi makhelwane kuphelelisiwe. Ama-Amorites church, they were known as powerful, towering people who occupied the hill country, both east and west. Yabona, umoya wama-Amorites awukhlaseli one side. Umoya wama-Amorites uza ngapha nangapha. Kodwa umzwili uPaul uthi we are hard pressed nxa zonke. Awuthi nxa zonke. Yabona mina mangithi nxa zonke, umoya wama-Amorites ushaye ebantwaneni, ushaye kumyeni, ushaye emalini,
ushaye anganoma niyezwa bazalwane, ushaye yonke into enegama lakho. But glory be to Jesus. Awuthi makhelwane, I have the blessing of God upon me. Mele kufu Balak lightly. Hey. Balak nama elder wakhe bahlala phansi, and they decided that it will be too risky to fight Israel directly. Yabona umoya kaBalak awukulandi direct. Abanye benu ngiyanibona, you are too smart to pray, and you don't understand ukuthi while you are going on with your life, you don't want to bother somebody. Every move of God in your life ihlanganisa amakhabinet obumnyama, bahlangane ngegama lakho. Abanye benu nila amagama enabizwe indumbeni. Hayi, namhlanje sizothumela umlilo kulezo indumba la siguqelwe khona, sizothumela umlilo ngegama lika Jesu. Yonke imihlangano ehlangana ngegama lethu siyayihlakaza in the name of Jesus. Siletha umoya we-confusion, siletha umoya woxakeka, wonke amadimoni ahlangane ngathi ayoba confuse ale wodwa in the mighty name of Jesus. Nkosi yami. Then they decided to hire a spiritual mercenary. His name is Balaam. He was a hidden. And the only reason abamemele yona was to cast a spell. Mina yazi ngiyamuza umoya ngcwele. Yazi khona abantu ababehavior fani, wena ungacabanga ukuthi bafani kanti kune spell. Uthi uyayibheka le ntombazane ayiqoma ibuya ngokuzolala, iqoma nala kungamelanga iqalo, kanti yathathela umuntu wrong. Umuntu wavele wacasta ispell. Uyabona yazi lento abathi hex. Uyabona mase kucastwe ispell, noma ungasafuni utshontshe neyakhe imali. Ya avuke nje ubaba ayotshontshe yakhe imali, anyonyobe ayovuka yendoda ngathi ungafika ebusuku uthi hey baba eyakho mos. Yabona avula ibheki kankosikazi enyonyoba kancane, akakuthanda ukutshontsha. There is a spell. Labantu laba ba-understande uProverbs chapter 18 verse number 21 elithi amandla okuphila nokufa akuphi bazalwane. Do you know ukuthi ezinye izinto zingama results ezinto ezashiwo phezukwethu? Hayi, namhlanje ngixoxela ukuzoshintsha izinkulumo, ngizoreverse amagama negative bese ngirelease isibusiso phezu komntwana kaNkulunkulu la. Abanye abantu abaphumeleli nje hayi ngoba kwagaya imithi, kwakhuluma nje. Kahle nayo le mithi egaywayo ukuze ibe namandla afane kukhulunywe. Baze basho bathi biza igama lakhe kawu7 bese ushinto ofuna ukuyibona. The devil is a liar. Every word spoken over your life elilethi distraction liya reverse ngegama lika Jesu. Back to hell where it comes from. Back to hell where it comes from. In the name of Jesus. Kwabanye kwashiwo
labizwa igama kayi7 kwathiwa akashadi bayamthola bayamala. The devil is a liar. I'm reversing those words. Bayashada ngegama lika Jesu, bayaphumelela ngegama lika Jesu, bathola imali ngegama lika Jesu, bathola imizi ngegama lika Jesu, basebenza kahle ngegama lika Jesu. Every negative word spoken over your life shall never come to pass. Yabona mina gogo Mthembu, ibandla bengizolincenga ngithi awukuthathi advantage na umntwana kaNkulunkulu yokuthi uzuzoma la uke ume nje la besinceke kaNkulunkulu imala besithi ubusisekile ngegama lika Jesu, ubusisekile emtsimini, ubusisekile emzini. Because basalwane, never undermine the power of the tongue. Whatever we pronounce, it shall come to pass. Awuthithumaki thathi advantage nawe nje kanye ngonyaka ukuzoma nje uphaka noma niyezwa bazalwane. When we release this word sikosha amagama eziqalekiso akhulunywa la ubuya khona. They understood the mystery. Abafunanga into eyodwa, babonile ukuthi lo ulwile namakhosi amabili wawahlula. Kwafika indodana yakhe kamoya yalwa na5 yahlula. Angeke sibashayise. The only thing, we must cast a spell. Yazi abanye abantu mina cabanga bayadawa kanti kwakhuluma. Do you know that words have power to render you useless? Uma abantu sebekhulumile bakhuluma abantu ube ignorant. Yabona mase bakurendere useless ube ignorant nangento ezokuphumelelisa kube ngathi awuyiboni. Abantu kwangathi bangakudonsa bathi hey man ngena la ubona ukuthi uzoba ube ngathi the devil is a liar. Every person under the sound of my voice will never be rendered useless. In the name of Jesus, you are rising up and you are possessing your possession. Ngegama lika Jesu. Yabazalwane, uyazi usathane make kurenda useless ukwenza uignorant into eyifa lakho. Yingakho bese kuthiwa ifa leyiwula lidliwa abanjani abahlakaniphile. Uyenga izinto kungezakho. Mina ngilwelifa, mina leso sikhathi uyahlupheka. The devil is a liar. Buyela uyolanda into zakho. Uthi konke kunegama lami ngegama lika Jesu kuyabuya. They understood the principle. Naye into eyingozi badlali kaNkulunkulu elisindisiwe. Bakhona abazalwana abasindisiwe. Bakhona abazalwana abasindisiwe. I'm here to beg you, never play with words. Because whatever you are shall come to pass. Yingakho mina labantwana abancane ngisheshe ngibakhuza athi mina ngifuna ukushada. Because uyisho emncane edlala. Amangale nangu 40 umshado do, nangu 42 umshado do. Sicabanga ukuthi uyalahlwa kanti into yena. Ithi Maki, I don't play with words. Yabona nje, don't even say your kids are idiots. Because you are prophesying ubu idiot. Umangale uyabona lento yakhulilo kiba idiot. Kanti awuzalangi idiot, why prophet? Abangikholwa mamthombeni awubafundela uEphesians 4 verse 29. Ithi makhelwane, be careful with words. And mina ngicela ukukutshela awona mangiyakhuluma musukushaya ngathi into uyifuna. Hayi sanibonani bazalwane. Inkinga yabazalwane bacawuthi bahlakaniphile noma into eyifuna athi mina yebazalwane ngicela ukukutshela mina ngiyayifuna imoto edurayo. Ngiyawufuna umuzi odurayo. Ngiyayifuna imali eningi. Angengidlale ngamagama ngithi ngifuna ukuncenga nje. Yazi mangingakwazi ukuafforda nje
The devil is a liar. I want more than enough. Somebody shout more than enough. Every spirit so afford back to sender. Umoya we daily bread back to sender. I want more than enough until I become a channel of blessings. Ukuthi bonke abantu abeza eduze kwami babusiseke. That's what I want. Ngicela ungahambi namakholo ancengayo mamthombeni. Ubathi uyabuza ninjani siyancenga. Hey, unto Jesus, I have come, John 10:10. I have come so that they may have life and have it more. High abundance in the ifuna. I don't know about you, but the abundance in the ifuna. Mina angfuni angihambi noNkulunkulu wama repairs. Ngihamba noNkulunkulu wama multiplication. Lalela. Sadlula isikhathi sokuphusha la kimi. Iphuma into tu. Ngangihamba ngenye imoto abafana bami baze bangibheke bahleke. Yayidelela kabi mayifika nje eBedford yayingathula yonke indlela. Mayingena nje eBedford ibona imoto zase Bedford uzwe into tu. Ngikhumbula Mr. Mthombeni ngise Phosphorus. Lenkonzo yomkhuleka high praise eFoso mangikhamuka ayangibiza ama kingdom kathi ngihamba ngale moto yami ithulele nje right bayangithatha bangipakisa eduze kwama BM i8 ya lezi sivula amaphiko zimile lapha kumile ama Golf 7 kumile yabona imoto eziphakeme ama yini izinto lezi ngizoyikhumbula but ama SUV zimile lapha zinhle nami ngiyafika ngiyapaka ya ngihamba ngogibela bemsola uyama lapho yapaka siyehla. I remember that day angazi ugcobo lahlalwa phezukwami makuthiwa ngiyokhuleka ngakhuleka kwehla umlilo yabona ngezwa khala amahuta akhala inkwele khala yonke into even indoda noClive wathi my dad I didn't know you are this anointed. Ngiyangizwa ba inkinga yaba sekuhambeni ifike kahle imoto yami ithulile. I remember amadoda nami aze ayashutha lapha nama celebrity they yami imoto imile ya sekuyahanjwa manje. Hey ngangena yathi tlachichichi mayithi nje vroom kwathi ngeza kwesa lensizwe uJubJub yasondela yathi a time singakusiza ngathi hayi mfana yenza nje mayizosuka khululeka wena. But let me tell you something, that was then. This is now. Kukhona izinto ekumele sidlule kuzo. We are not there to stay. Refuse ukuhlala. Lithi izwi though I walk through the valley. Ithi makhi kuyadlulwa ku valley. Don't camp. Funda mama. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuba kudingeka. In other words, your words have power to build somebody. Mangethe uma amazwi akha namandla okwakha umuntu kusho ukuthi anamandla okumdestroy. Phinda tshela umakhelwane don't play with words. You are too anointed. Labantu bayiqonda imfihlo. But okunye ngunoticile, not everyone has a privilege to have a blessing spoken over their lives. Not everyone. Uyazi bengihlala noma wami. Uma wami ubehlale bonga every time. Masenzo kuhle ubehlale bonga. But kune mistake eyenzeka. Wahamba emhlabeni engatholanga ithuba lokukhuluma isibusiso. The only thing she did was
wabiza nje umakoti wakhe wamtshela ukuthi nangihamba mntanami naku wabiza mina nomfowethu esilamana naye wasitshela ukuthi mangihamba nake engufunayo nake engafuni na ukhuluma nje kule viki kanti next week uyahamba Friday night. Niyangizwa bazalwane, I did not get a privilege ukuthi I release a blessing. And ngicela ukutshela abazalwane ukuthi mawunomntwana msukuhlalela ukuthetha awukubabize bese uyakhuluma isibusiso umtshela ukuthi ubusisiwe uhambe endleleni you are bigger than what people say ubusisiwe emsebenzi. Niyangizwa abazalwane, but oh what a wonderful God I serve. Kwenzeka umhlola before kuhamba ugogo kaAnele ozala uMamthuli. Angimazi noma yena wasithola lesibusiso esatholwa yimi. Wangibiza ngizile ngizombona ngangena ekamereni wangibamba ngesandla wathi mntanami ubusisekile yonke into oyifuna iyophumelela wathi ibandla lakho liyakhula liyogcwala lande. Niyangizwa abazalwane, wasirelease isibusiso wathi yonke into oyikhulekele uNkulunkulu uzokunika yona. Wathi mntanami into ebengifuna ukuyisho you are blessed. Niyangizwa abazalwane, ngaphuma lapho ngathi baba ngiyabonga into eyasala kuma wami ngaze ngayamkela. Don't undermine isibusiso esiza nomzali. Whether uyaphuza or uyakholwa umzali mayingathi inkosi ikubusise, no weapon formed against you shall prosper. Ngabathathela isibusiso. Yabona lempilo engiyiphila la yilamagama adeclarewa ngalela la. Lento eniyibona kule hall yilamagama adeclarewa ngalela la. And okwami ngithi nje baba ngiyabonga ngakho konke okwenzile nalokho okunye. Yabona inkinga yabanye abantu balandelwa ama false labels. Njoba ngizolwa nomoya kaBalak abantu bakulabule wrong. Yabona nje Tina, we are not taking it as a joke. Njoba abantu bokufika bathi South African are lazy. Tina bafundi sit back to sender. Because as they speak it shall come to pass. Bebangeke basuke emazweni abo bese la if we are lazy. It's a sign yokuthi we did something. Ngiyadlula ngikho lapha. Awutshela uMarket you are not lazy. Can I talk about the promise? Khona umuntu engifuna ukumsiza. According to Genesis chapter 12 verse number 3. That is the promise. And khona umuntu engifuna ukumsiza la namhlanje. Awukukhulume awukulifunde nje ngesikhulu isibindi. Verse 3. Ngiyakubabusisa abakubusisayo. Yeah. Ngibaqalekise abakuqalekisayo. Yonke imindeni yomhlaba iyakubusiswa ngawe. Yebo. Lalela. I will bless those who bless you. And I will curse those. Ngithe mangifunda igama lika Balaam. Ngathola ukuthi kwesinye isikhathi lispelwa Bliam. And uBliam usho a man without a nation. I'm a Jews but a man who is cut off. Niyangizwa bazalwane. Uyabona njoba sila we are a family. And njoba si united kanje there is a blessing upon this place. Then somebody ascends uBalaam and try to pronounce a curse. The only thing he becomes cut off from the very same blessing. What am I saying to you today? Kukhona abantu zwana bangafuni ukuthi sibathandazele ukuze baphume enkingeni abakuyo. Fanele sibakhumbuza amagama abawasho bekhuluma ngomuntu kaNkulunkulu. Niyazi amen uphelile ngithi. Kukhona abantu ongacabanga ukuthi baloyiwe
kanti abaloywanga bakhuluma kabi ngomuntu ohamba noThixo. And lesikhathi bekhuluma kabi uNkulunkulu wabakhatha off from the very same blessing. Into ekumele siyenze khumbula ukuthi wathini bese ureverse lawo magama ubone ukuthi sibusiso ngeke size. Ake ngisiza umuntu. Don't be too naive to join any gossip. Amanye amagossip akhuluma kabi ngabantu abahamba noNkulunkulu. Let alone the anointed ones. I'm talking about people abahamba noNkulunkulu. Yabona manje ngiyababona bayacabanga. Konje ngathi yabona noma kukhulunywa kabi ngenceke ku social media, don't be too quick to comment. Hayi manje ngathi noma ngiyakhuluma yini ngoba uzokhomenta kanti sowukhuluma kabi nomuntu ohamba noSimakade. And uNkulunkulu into ayenzayo wehlisa ucobo likaBalaam phezukwakho, ucobo lokukhathwa off from the blessing. Ngiphushe Elder Mthembu, ngiphushe. Angeke ukhonze la uthi lebandla lizofa bese ucabanga ukuthi isibusiso sala sizohlala phezukwakho. Ngifuna mawufika ekhaya geze yonke into wayisho ngabantwana bakaNkulunkulu. And I can guarantee you mawungenza lokho, every blessing that is true will come. Enhleki ngizokutshela uma uNkulunkulu efuna ukukubusisa akekho ongakuqalekisa. Wafika uBalaam wathi akuprepare ama-altar. Makufanele pronounce curse wazwakala ethi how can I curse? In other words, the blessing of the Lord upon your life. Ngisho nemithi yabathakathi ezolimaza wena izofika ithi how can I kill? How can I destroy whom the Lord somebody shout, there is power in the blessing. What am I saying when I talk about the power of the blessing? Ngithi kuwe ubusisekile. Mamthombe ngisize. Ngiyabona lesi ngiyapromise something. The last scripture. Awufunde uIsaiah 14 verse 27. Na usaphenya awutshela umakhelwane wakho ithi my neighbor ubusisekile. And there is nothing the enemy can do about it. Bese uyayijikisa leyo ithi makhelwane ungibona nginje ngibusisekile and ayikho into ongayenza ngalokho. I don't know about you. This man is blessed. Funda mama. Ngokuba uSimakade wamabandla unqumile. Yeah. Ngubani oyakuguqula lokho na? Lalela uNkulunkulu unqumile ukuthi you are blessed. Who can change that? Phinda futhi mama. Ngokuba uSimakade wamabandla unqumile. Ngubani oyakuguqula lokho na? Yebo. Isandla sakhe sizogadla. Yeah. Ngubani oyakusinqanda na? Isandla sakhe sehle ubani ongasivimba. When he extends his hand to fight, nobody can stop it. When he extends his hand to bless, nobody can stop it. Ithi makhelwane busisekile. Whether you like it or you don't. Why ngifunda le verse mamkhulu? Kunalabantu laba. Yabazi labantu zona. Abathi
ngoba bona basindisiwe ne uma bengakuthandi bacabanga ukuthi noNkulunkulu feels the same way. Sesikavala ngithi siya emakhaya. Ngicela ukukutshela nayi into ezokuphatha kabi. Mawusafisela umuntu ukuthi abe namashwa ngoba wena umfuni uyophathwa ushukela. No. Yabona manje ngiyakhuluma Mr. Mthombeni. Kunalezi zinto enzenzayo ngithi mase nenza imikhuba niyaqhuma ngithi. Niyaqhuma nibiza amagama abantu nihishwe izintuthu neziteam nenze konke uzoqhuma uzube emnyama. Thina busisekile. There's nothing you can do about that. Ake ngithola umuntu othi there's nothing you can do about that. Mangakubalela imibhulele siyeqile kubhalwe phansi kwabizwa amagama ethu siloki siyaqhubeka nje, and we are moving from glory to glory because busisekile. Somebody shout, I'm blessed. Say, I'm blessed coming in. I'm blessed going out. I'm blessed in the field. And I'm blessed in the city. Aw, shayela uNkulunkulu wami izandla. Sinamandla lesibusiso. Noma kungathiwa ubishop or archbishop. Maye ngasafuna ukuthi ubusiseke unamandla. Yabona nathi ingceke sinalento yokuthusa abazalwane. Wahamba la. Hey, who told you? Who told you ukuthi ngibusiswe ngoba ngikhonza nawe? Hayi mina ngiyakhuluma ngithi. Wahamba la izinto zizojika. Wake wabona abanye bathi behamba babe bephumelela. Ngoba kahle lento banani bazalwane ayivele emntwini. Kahle uNkulunkulu ukwenza just a vessel to release what he has done, but it does not come from you. Do you believe there is power in the blessing? Somebody shout, I am blessed. Every spirit of Balak, siyafa. Cela siphakame sime ngenyawo. I promise to ukuthi it's the last scripture. Cela wonke umuntu nje phakama ngenyawo ngizoxolela abantu abadala abangaphilanga kahle. But ngicela nje wonke umuntu ame ngenyawo. Siyalwa namhlanje. Yazi isimanga. Before ngizovuka ngiyothandaza namhlanje. Ngivuke ngihlabelela ingoma entsha engakaze ngayihlabelela. Ngizonifundisa yona ngelinye. Ikhuluma nje ngokuthi samkelisiwe amandla. Lawo mandla vela kuye. I sang that song even when ngifike egumbini ngiyothandaza. I spent time singing that song because it was in my spirit. Ngicela ukukutshela ukuthi wamkelisiwe amandla. Amandla phula zonke iqalekiso. And you are blessed. Yabona khona abala uSathane ubatshela ukuthi ngeke baphumelele. Nabantu bomndeni baze bathi you will amount to nothing. The devil is a liar. Can you just raise your right hand? Gesisho sonke lamagama, say, by the power of God's blessing that is over my life, every negative word, yazi ngicela le sike siyisho ngokukholwa kuzwakale nasesigodlweni sobumnyama. Say, by the power of God's blessings over my life, every negative word spoken over my life and my family be rendered powerless in the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare that every negative word spoken over my life is broken
is broken in the name of Jesus. In the name of Jesus, I condemn every evil word spoken against my life. Every negative word spoken against me, spoken against my business, spoken against my family, and spoken against my church, I nullify, and let it be reversed in the name of Jesus. In the name of Jesus, I destroy every demonic spell, every evil word, every incantation, and every curse pronounced against me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Can you do this one thing for me before you clap? Just grab somebody. We have cancelled every word. Just grab somebody and start to pray a blessing upon them. Speak positive words. Ubusisekile. Uyaphumelela. Uyaphakama. Uthola umusa kubantu. Iminyango iyavuleka. Konke okuhle kuyakulandela. Impilo yakhe iyaqhakaza. Abantwana bakho bayakhula. Bakhule kukwazini. Bakhule kwazini noNkulunkulu omkhonzayo. Bayahlonipha. Nkosikazi wakho uyakuthobela. Nkosikazi wakho ukwenzela okuhle. You will be a king in your family. Your finances will increase. You are blessed coming in. You are blessed going out. Konke okuthintayo kuyabusiseka. Abantu ohamba nabo bayabusiseka. Izinto ikhulekele ziyafika. Iminyango iyavuleka. Uyoba nendlu yakho. Uyoba nezimoto zakho. Uyoba nako konke okuhle okulangazelele. You won't struggle to go on holidays. You won't struggle to take your kids to school. You won't struggle ukondla abantwana bakho. You won't struggle to love your wife. You won't struggle to take care of your wife. Nkosikazi wakho uzomenza abe muhle. Adorn her with beautiful clothes, expensive perfumes. Ngegama likaJesu. Even your ministry is growing. Even your work is growing. Your business is growing. More clientele is coming. Egameni likaJesu. You will have peace that surpasses all understanding. Angeke nilwe njalo nomkakho. Angeke uthethe njalo ebantwaneni bakho. Ngegama likaJesu. Your love for God is growing. Your grace in ministry is growing. You will be a dynamic minister. I release this by faith. In the name of Jesus. Ura bababasa. Yendere boseke yandere bababa. Yandere boseke. Uyaphumelela. Egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu. Libakosa. Mande koria babasa. Libakosa yandere bababa. Makrebosa. Yandere boseke yandere bababa. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga. Siyabonga.